Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Sisebenza ngokwenza kube lula ama-ratios nama-rates. Yenza kube lula i-rate yamakani alesi siphuzo kubantu. Njengoba sibhaleliwe-ke la ngenzansi u-92 wamakani isiphuzo nabantu abangu-28. Ake sibheke ukuthi iyiphi inamba engena kuzo zombili lezi zinamba. Singaqala mhlambe sicabangele u-92, sicabangele futhi no-28. Iyiphi inamba engangena kuzo zombili? Asike sithi nje ukubheka kancane. Basithi u-92 mhlambe sithi times 2. Usipha ba? 46 times 2 usuke uthathwe ku-23. Asibheke u-28. Swek 2 ka-14 kuba u-2 kuba u-7 kusukela ku-7. Uyabona-ke basithandile singabhala kanje sithi 2 times 2 times 23 wamakani over esikhaleni sabantu sizothi 2 nangu 2 wethu times 2 times 7 wabantu. Asibheke u-2 times 2 sipha ba u-4. Kuyaziwa lokho nangenzansi basithi 2 times 2 sophiwa u-4. Uma befana-ke ngenzansi nangaphezulu kuzowenzakalani njengoba ushilo-ke kuyasusana. Usho ukuthi-ke sisalelo ba u-23 njengoba sisekela wamakani kubantu abawu-7. Nawu kumphumela wethu ulula. Kuthiwa asibhale ngani ngendlela elula. Shuthi abantu be-7 kunamakani awu-23. Ulula kumphumela wethu uyafana nje kwasiphiwe ukuthi siguqulile sabhala ngendlela elula. 20